Ndiphakama nokubulela uncedo endalufumana apha kule nkonzo. Ndandinento eyayinditya apha esiswini kodwa utata wathi uba andixelele into yoba ndafakwa isichitho. Eso sichitho eso utata wandibeka izandla ndathandazeleka ndaba rayithi. Usukela ngoko ayisekho le nto ayifika inditya apha esiswini, sisu sam fike sithini. Ndandigqibele last year ukuza apha kule nkonzo njengondiza ngoku. Ndiphinde ndibonge uThixo wandinceda, ndingumama umvazana ngoku ngenxa yale nkonzo. Amen. Kuke kwana kule nyanga edluku akuyona le nyanga edlule kodwa khona sekunalezi insuku ezidlule siqhamuka kuzo. Uye wathi ubaba asithenga amakhalende, amanye sizohambela egcekeni, amanye siwafake phansi kwebhedi silale phezu kwawo. Ngiye ngalala phezu kwaleli khalende liphansi kombhede. Kulezi insuku sengizogibela ngize la eThekwini, ngithi ngiphendula umbhede ngifice ikhalende bazalwane lizicucu kuseli isithombe sikababa kuphela sona singacucekanga, kodwa ke kuhlukene izingalo yonke indawo nemibhalo sizicucu ikhalende. Bazalwane ngiye ngambheka uNkulunkulu la ekhona ngathi uNkulunkulu unamandla. Ngiye ngambheka uNkulunkulu egameni lika Jesu ngathi uThixo unamandla. Ungenzeka kube kunjena nje yizo zonke izitha zami lezi eseziphenduke zayizingcucu kanje. Ngiyawabonga amandla ekhalende ngoba ngikhuluma nje ekhaya lakithi lalikhala izikhova. Isikhova kwakuthiwa siqoshwa ngesikhulu, kodwa manje izikhova zamanje sezihlala phekagesi, azisawusaba ugesi. Amavukuzi kumina ekhaya lakithi ahlalaphi ngogangeni njengomakoti egwegwesa. Ngiyabonga inkosi inibusise. Bazalwane ngizobonga nami uGcobo lwalapha ekhaya eShalom. Akukudala kakhulu ngingenile phakathi kwale nkonzo, kepha sengiyabona ukuthi kukhona okunyakazisekile okwenzekalayo. Bekuye kuthi ngesikhathi siphambilini ubaba methandaza mefika kumina ababaza isichitho. Waze wanginikeza namanzi, ngiqala wanginikeza amanzi wathi nanka amanzi ngiwasebenzise. Kusebenziseni kwami lamanzi ngathenga nosawoti. Kukhona umehluko engiwubonayo ukuthi hayi sekuyenzeka, kuyaqala kuyahlangana. Ngoba bekuba khona nesikhathi ngisho nasemsebenzini ukuyibona ukuthi awuthandeki. Ngama-tea time nangama lunch ufika abantu behlangene, uthi mawufika bahlakazeka abantu. Ubone ukuthi hayi akusekhona nanokuhlonipheka ke lokhu sekukunqeneka. Abantu abasathandi ukuba around wena. Ngikusebenzisile ke usawoti, ngawusebenzisa amanzi, ngiyawubona umehluko, ngiyabonga. Okwesibili indodakazi wami uke waba nesimo emsebenzini sokuthi uzakwabo omdabu waseNdiya ubefuna ukumkhipha ngegate. Impela ngangendlela yokuthi njalo ekseni bumbona ukuthi ukhathele, akathandi ngisho ukuvuka ukuya emsebenzini, usuku nosuku uyabalisa. Ngase ngithi kuyena awenze kanjeni, awukuthathe lo sawoti. Ngiyengizwa abantu enkonzweni befakaza bethi bawufaka emaphaketheni, bawufaka esikhwameni, bawufaka ngathi awukuthathe nawe ake ufike wenze kanjalo nawe nasedeskini lakho. Wathi ukuthi ma sengisaba ngisho ukuhlala edeskini lami, ngisho ikhompyutha eyami sengiyayisaba mangifika phambi kwayo kuba ngasuthi kukhona into ezongishoka, ngisaba ngisho ukuyivula ikhompyutha. Ngathi haya ukuthathe lo sawoti. Ngiyengizwa impela befakaza bethi bawufaka la kanje. Wawuthatha bazalwane usawoti wayenza naye kanjalo. Hayi kuthe ngokuhamba kwesikhathi wathi hayi ma usawoti wakho, wathi hayi
wathi usisi usehlile usela uke wawazama impela amaqhinga engena nakuma manager engenza njenginyundela ukuthi angibe mube emsebenzini kangangoba ngase ngiyijelile ukuthi uyawuyeka umsebenzi ngoba ngaze ngasho ngathi mntanami onoma uze ufeke yebo ngiyakudinga ukuthi usebenze ngoba unezingane kodwa uma ukanjena umbona ukuthi ngisho unezingobhe akuvumi ngisho enzini ukuthi avuke ngathi noma ngifele wena ungcono ngamani uhlale phansi kodwa kalensebenzo kaSawoti ngoba wawuthatha wawenza ufaka ngisho emaphaketheni awufake ngisho esikhwameni sakhe selaptop nanamhlanje usasebenza ngiyabonga ukuza kwami la ekhaya ngifike la ngakwazi ukuhamba ngafika okokuqala ngaba nenzuko ezo7 ngingenalutho ngihambela ngigijimela kuthe ngalolu ka8 kwabuya ngaphinda ngabuya ngathola uSawoti ngathola amanzi ngathoba hayi ngeze ukuthi hayi sekungcono hayi ngafika ke futhi qathatha bengikhona la ngenyanga ephelile hayi sengiyakwazi nokuyofuna izinkuni ekhaya ngikwazi nokuphekela abantwana ngoba ngasakwazi ukwenza lutho ababekhona nje inyanga ephelile bangibona ngehla ngenyuka la bengakwazi ukuyihambela ngibonge uSawoti ungikhiphela amasela ayisaka ekhaya ekitchen waphinda wazongikhiphela isele elibuhlaza begquma phekwe ingane zami la ehle khona eThekwini ngicela kube nokukhanya into engiphethe kabi ingane zami ayisebenzi nama ngabe ingcono kahle kodwa sengakwazi ukwenza umsebenzi wasekhaya ngicela ukubonga amen ngiqala ukufika la ekhaya eShalom last year kwakuyiphasika ukufika kwami ke la ekhaya ke impilo yami engahambi kahle ayikho into eyayilunga like umama wayegula nengane yami vele iphume ibaleke so ngase sengafika la sengidele yonke into vele kodwa ke ngomunye wabantu ababebhuquza la ngenxa yokuthi nginenkinga yemoya so izinto zami bezingahambi kahle emsebenzini kuneboss nje eyayingangifuni nje sasingazwani phela nayo yayingangithandi nakuma relationship ayingalasti ngoba babeba nesidina thothi naye umuntu ngibona izinto sengasahambi kahle kodwa emva kokuthi sengila ekhaya izinto zami zonke ngibone seyivuleka nomama usengcono i-stroke ngisho umsebenzi i-oil ngiyafika ke njalo every month la ekhaya ngizothenga uSawoti ne-oil mawusebenzisa i-oil yakhe uhlangothi lolu isandla siyayinyakazela nje ukusenawo umehluko uyakwazi ukuya etoilet uyakwazi ukumshiya ukuhamba emsebenzini ngathi ngiyabonga